Webafowethu uNsikazulu sephindwe wadlulisa nanku umyalezo ophuthumayo ke laphana ke obhekelele ke abantu ke abanenkinga ke abaqolwa ke amazayizayi ke laphana ke noma ke amagujuguju ke ngenhloso ukuthi ke bazothola imali. uNsikazulu ke uthi ke lento ke wayikhuza kakhulu ke ngonyaka ophelile ke laphana ke uthi uyabona ukuthi ke abantu ke abadeli ke laphana ke usephinde ke wadlulisa ke nanku ke omunye ke umbiko ke laphana ke obhekiswe kubantu ke ngenhloso ukuthi ke bevule ke amehlo ke bangaxhopheki ke babhekile nayi ke indaba ke ephelele ke awuyizolekela kwisiqiniseko SA Media ke ngokhohla ukusubscribe ke uphinde ke ulike ke lama video sikwenzela wona ke ukuze ke siphinde sidibane ke kwezinye nanguNsikazulu ke awuyizwele ukuthi ke uthini. Mina wethu unenkinga la yazi khona umunye anti lampethu uma umunye umphethe ngemjwayela amazayizayi amqola imali impethu amnikeza ibhokisi angazi ukuthi ngoba xa isanjani abantu ngalento ukuthi abayeke abantu ukuthemba amazayizayi ayibafawenza ivideo bafunge kucela mfethu ukuxwayisa abantu ukuthi abayeke abantu amazayizayi ukuthi abatshela ukuthi azobanikeza imali noma ama-briefcase anemali awo 23 million yazi mfethu ulahlekelwe mfethu lo mama mfethu layelani la mina ngikhathethi anifuni ukuzwa angifuni ukulalela mhlambe senone kakhulu abakini banidunisele mhlambe noma umveli nqangi ngishawa kahle ngicela sishawa inature manje sesishawa inature ke manje lento yokuthi ethi si more civilized or more sophisticated than ever ilento lena njengamanje esenza sijikelwe inature sijikelile nature idliwa kangaka nje ngoba inature inijikelile bafowethu ayikho into ekuthiwa imali esheshayo ayikho into ekulethela imali endlini ayikho into efaka imali ebhokisini noma kuphi igundane lezi yeah man you know after ngenza ama video amangaka for yanini since early last year ngixoyisa nje but still namanje ufind abantu ku inbox yami athi umuntu ngidliwe inyanga ngicela ungisiza mina ngeke ngikwazi ukusiza mfethu dadewethu mawami noma ngababo wami ngeke ngikwazi ukusiza malume ngeke ngikwazi ukusiza akungangisiza ngakho ngixoyise ngilokhu ngisho futhi lento le bafowethu ayikho imali umbuzo wami ukuthi izoqhamuka phi le mali le ezovele nje uqhamuka usuyithola wena engithi imali nezinamba yonke imali nezinamba ehlukile iyiphi le yakho izobe seprint obani le yakho ezoqhamisa ingena lo muntu othi woza nemali akwenzele imali yini angazenzeli yena noma enzela abangani bakhe akana bangani yena enzela abangani bakhe lokho ayilanda kubona abe right yini yena wa advertiser ukuthi kunemali wawezwa wapho nakuthiwa ginqa imoto yemali noma kuthiwa kade kubhombwa imoto yemali igebengu bese zimemeza ethi uzani sibhombile imoto yemali thatha imali umuntu makukhona khona imali abantu ababizani bafowethu ngeke umuntu uzokubiza makukhona imali makukhona imali abantu bayidlela imali bethathela imali indlela bayenza ngayo imali bathule phansi akekho umuntu obiza omunye umuntu when it comes to money no one will invite you so ngenza kwethu iyekeni lento imali esheshayo iyekeni lento imali zokuthi inyanga ezokunika isigubhu isigubhusane washo wacima njani hayi bafethu angeke kuzanywe ngeke kuphantwe ake kulinywe ake sibuyele ngoba into engiyibuka kakhulu sesishayeke kakhulu ke manje yabona ke lo 5 years lo ngizoba nzima kakhulu 5 years lo ake sivele sibuyele emakhaya nganza kwethu ngoba vele ngoba sihleli la emadolobheni ayikho into enzakalayo noma sesikuphanda umphanto semadolobheni kodwa lesi emakhaya makusekhona abafowenu abanewe noma odadewenu noma uma noma ubani sesekhona ugogo usakwazi ukulima ake uvele umxhase kakhulu indawo vele ikhona emakhaya thenga kakhulu izitshalo izithombo kutshalwe kulokuvumayo kutshalwe yenze research manje noma ngingavumi umhlabathi lo usukukhona sekunama fertilizers afakwayo manje ukuvundisa umhlaba ukuthi uvune lesitshalo ufuna ukusitshala ake kutshalwe kakhulu ke manje kutshalwa amaklabishi kutshalwa ubhontshisi ubiza kakhulu ubhontshisi kutshalwa ubhontshisi kutshalwa amazambane ayabiza namazambane akwe kuvele kulenyo bafowethu bese kuthi amasenta amancane otholana mhlawumbe lokuthenga imbuzi nga1 nga2 nga3 ake vele siba amafama straight manje sizophila lapho sizophila ngoba yabona labantu batheka kakhulu labantu abasebenzayo kakhulukazi abasenza kohulumeni baze basho bathi noma ngabe uthisha usuretire bafuna ukudla le mali yokuretire ukugcina nci bayithatha bayishaqe ungasali nalutho ukhala uyithulisa nje uqamba uyakhala akuboshwa umuntu futhi kuthiwa umuntu uzoboshela ukuthi imali kwashayo no abaphoza bayakutshela ukuthi manje wena uyikhiphile imali wamnika lo muntu
Bafowethu ake sifundise ukurizina nje. Ukurizina nje bafowethu ukuthi umuntu engangibiza kanjani nakukhona imali athi wawuzongenzela imali. Ungazelaphi lo muntu ongibiza ufuna ungenzela imali. Akanazi ingane, akenzele ingane zakhe igubhu uma uthi kuneyigubhu ekhona, akenzele abantwana bakhe noma yenzele umzala bakhe. Baningi abantu angabenzela, even abangani bakhe. Ngiba ngisho nje ayenzele abangani bakhe. Hambo ilanda kubona abangani bakhe. Ndliwa imoto, ndliwa yonke into hayi bafethu ngeke mina kahleni mina ayibo. Mina nje ngisho kuthiwa nje ufuna usizo ke umuntu olaphayo. Once waqala wangitshela indaba ka 3000. Ngibuka inkinga engibhekene nayo bese ngibona u 3000. Bese ngithi ake ngizame komunye. Ngeke bafethu. Ngilokusiza ngempela akakubiza imali enkulu futhi. Biza imali encane. Omunye uma ukuthi into yakho le izobiza, athi awuhambi uyokwenza. Khanyiswa umbi uyokwenza. Mase kulungile uzobuya. Uzophinda sizame futhi. Abantu abazokusiza bathi sizozama, uzophinda sizame futhi. Hayi le ukuthi mina ngujikelele la uzofikela kumina ugo guarantee. Masimba. Bafowethu mina ngikhathele mina ngazi lutho yabo nje namazayizayo abaqedile abantu bethi kunamabhokisi. Uthola ibhokisi uma ufika ekhaya ufika gcwele imali ibhokisi. Uzofika wahle wena nawe uyakholwa ngempela kunebhokisi uthi uma ufika ekhaya ufika gcwele imali ibhokisi iqhamukaphi lo muntu engafika afuna imali kuwena bese phinde kunikeze imali nawe yina angafuni imali encane bese ethi isigubhu masikwenzele imali uzongibuyisela ngemali yakho mandoda. Yina angafuni imali encane bese uzongibuyisela. It makes sense. Kodwa yena cha ufuna imali enkulu. Uma isigubhu zakhe so 100,000 akathi hayi mfethu nika noma 1000 just ukukhanyisa nje. Nika 1000 bese mina ngizobunze ngikwazi ukuthi ngilungiselele into yakho. Mase ngilungiselele into yakho bese uyanginikeza ibalance. Vele ngeke uzobaleka ngoba lo mlono unemlingo phela ngakubamba noma ngabe kuphi umuntu uyabaleka. Mfethu. Mina yazi mina khathalele baba.